There are no people who cheat like happily married men. These dudes will create a stable family. They'll devote to the wife. And in the darkest of the hour, there is Nono that they talk to. And Nono has been around for quite some time. And they keep that going for years and years and years. Hey, uthini lo baba guys, and kodwa yazi ngathi uqinisile. Kodwa manje guys ngicela nibuke uDineo, uyambona nje ukuthi iyamdina lento ekhulunywa lo baba akahambisani nje nayo nhlobo. Ngaphambi kokuba nje sibheka ama comments guys, I'm going to share my own opinion ngalento le. Lento eshiwo ubaba iqiniso into enzakalayo every day. Into ngekuzibalekele vele ukuthi abantu besilisa vele bayacheata. Kodwa mase kuthiwa ngikhetha ukuthi ngikhetha ukuba unono noma ngibe uwife. Ngathi nzima ukuba uwife ngoba manje ngathi ubekezela kakhulu. Uma unono ngathi nje phathisa kuyeqanda yabo lo nto leyo. But yeah, I don't know. Hey, let's just go through the comments. Uthi lona, you are a sellout mdala. That's why they're happily married thanks to unono. Manje ngifuna ukuthi nina ama side chicks iwona yenza ukuthi abantu abashadile behleli be-happy. If you are happily married, then why are you cheating? Kodwa phela nangiba uyayichaza ukuthi into yenza ukuthi bebe happily married, it's because khona unono. Kusho ukuthi mangabe ushadile ungenayo unono ila awubi happy. Hayi siyezwa. Lona uthi man a polygamous by nature. Ayibo nathi nje same thing. Nathi nje siyafana. Very true, Mina, I'm that nono. I have been nono for 10 years and the wife do not know me. Hayibo, hey isibini sakho. Inhle lento yenzayo Nkosi yami komunye umuntu wesifazane. Kodwa phela Nkosi yami asijajana. I mean angikujudge. But nje mhla washada nawe wezwe kuthiwa umuntu wakho uhusband wakho unonono uyofila kanjani? Nkosi yami. But yeah, angikujudge you my sister. It's your life, and if you are happy, you are happy. There's nothing that I can do, yeah. Hey, ayibandla. Uthi lona mine will never. Guys, shuthi happy birthday kuwena ke babes. Happy nje ngithi nje happy birthday qha. Akukho nje okunye engizokusho. Ngizothi nje happy birthday. I'm here for this look. And uDineo guys. uDineo nje into ihlangana ne-cheating iyamudina. Hey, lo muntu wesifazana akazi kodwa phela guys akekho umuntu ozona ne-cheating kodwa nje yabo uDineo imnyanyisa. Hey, Nkosi yami. Uthi lona if they are happily married bakwenzelani lokho exactly. Kodwa phela uchazile kwabo ukuthi into eyenza ukuthi bebe happily married ingoba kuthiwa khona unono mengekho ababi happy. Unono owenza ukuthi umshado bemnandi bebe happy siyezwa. Uthi lo because nono is easy to talk to, submit, listens, and most importantly peaceful. Nonos build happy homes for their sisters. Wow. I'm sure na lo ukhuluma from experience kuphela mhlawumbe ukhuluma njengomuntu oshadile onomfazi waphinda wazoba nonono indlela akhuluma ngayo. Hayi bafethu liyabhubha. Futhi nje ayikho into ezokwenziwa kunjalo nje vele. Othi nje yena owakhe umnyeni akachithi hayi shuthi happy birthday. Because nje labantu besilisa nje bayachithela and ayikho into esoyenza. Uthi lona cheating is a choice, not everyone cheats. Don't blanket it. Oh my darling, uphuma phi siye khona? Ayikho indoda engachithi. Ukuthi wena uthe yakhe ayichithi ungayekisho nje le nto phambi kwabantu thani awakayibambi. Full stop. There is no way. Onke amadoda ayachitha babes. Athi lona I'm the wife and I'm nono. Hey sigaxa ke lesi. Yathatha sigaxa. Kanjani manje shuthi uwife ngala uphinde uzoba uno. Usile wena. Uthi lo and nono is not supposed to date anyone else. Angeke ke phela ke yabona ke no. Angeke phela ngifike ngibe yikhwapha wena ube nomuntu wakho ushadile mase mina ngabe nayo umuntu wami nami. Kumele ngibe unono kuwena mase ngiba nomuntu wami eceleni. Angithi phela unono vela akana future. There is no future. Nami kumele ngibe nomuntu wami uzoba ne future naye. Come on.
uthi lo, I've tried being the wife and I've tried being nono. I recommend being nono. Ya leya nono ngathi ayina stress le ukuba wife. Ngathi kunzima guys ukuba wife. Kwathi nje kunzima kumele ube nezingane, kumele nje kuningi ama responsibilities maningi, kumele ugade izingane, kumele nje ugade ikhaya. Nje awukwazi nokutravel umuntu most of the time because kumele nje kuningi nje kanti unono nje. Yeah. Uthi lona, he's telling the truth. Some even have secret families that stay somewhere and the wives will never find out about it no matter what. They'll only find out about it when the guy dies. And it's time to fight for inheritance. This is a real life story. Like, these things happen all the time. Like, uqinisile ngempela. Lento ekhulunywa lo baba into nje vele yenzakalayo ukuthi abantu abayikhulumi, but siyayazi futhi iyenzeka. So that's it for now, guys. I will see you on my next video.